Nonke niyazi ukuthi izolahlekela uthonono. Siyazi. Ngena abafana abawu-2 bamthatha. Kuzomele simcinge sesimthole. Ya somcinga. Sesimthole futhi. Amaphoyisa azomele siwalekelele. Ya siwalekelele. Wonke amakhono azomele siwabheke. Wonke. Indawo engasebenzi kumele siyicinge. Semahlathini simbheke. Ya. Kumele simbheke, simbhekisise futhi simthole. Uma usabathola kuzomele sibashaye labantu. Sathi sibashaye, sibabulale. Kuzoboshwa mqhele, kuzoboshwa mqhele. Icala ukubulala umuntu. Angeke sikwazi ukubulala. Angeke sikwazi. Njengamanje-ke angiqale nimbheke. Ngifusana naye uma ugasa kodwa ngifuna ukukhuluma naye. Bathatha abanye bashona ngala, abanye bashona ngala. Mawugathi. Ya. Awungitshela kwenzakaleni izolo. Phela abafana abawu-2 esimqele bazothuka khona. Sanibonani bafethu. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Hayi nami ngiyaphila bafethu, bese sikhulumile la sino-Amahle ngendaba yathi oyayizolo ukuthi kumele sihambe siyomcinga ngoba elahlekile. Siyomcinga. Siyomcinga. Akhona nje amaphoyisa. Singazi sifihle ngenxa zatho. Usho kanjani lento osho ngayo phela bese sikhulumile. Yazi ngoba uyaphikisa simane esibhoteni abathi akuhanjwe kwelapha uthi waphakamisa. Yabo uselwedwa-ke. Wenza njani? Alright, bafethu ngiyavumelana nami. Asambeni-ke sombheka. Sambeni. Awu, usuvukile. Finally. Wena ungikhuza impilo ngakho kodwa ngiqhubeka ngikuthemba. Ya, wayeqinisile uMpilo. Ngangithi umfana olungile kanti umfana obhedayo. Hhayi-ke okwakho-ke lokho ukuthi ucabanga kanje ngilunge kabi mina. Yabona mina ngilungile mina. Ayikho Awu, nje kanyezi. olunge ngayo. Uthini? Sevuyile lo sisi. Ya uvukile. Mfethu athi babamba meeting lapha ezansi. Imithini? Ya mfethu. Ithini leyo mithini? Kuthiwa mesatholakala ukuthi sithumbe lo sobulawa. Hawe ma, sobulawa. Ngiyakutshela. Ngiqele futhi osho leyo nto. Hawe. Uthe uzethi sizoshawa nokuthi sibulawe. Oh hayi ngcono-ke ke lapho. Kanti futhi ngingabulawa. Awuthule wena. Ungafuthi lokuvula umlomo wona. Futhi kumele senze sure ukuthi lo muntu lo akatholakali. Kufanele simnqume fast. Simnqume fast. Asisile ukuzomnquma, simisa kumakhosi uye nawo sezomnquma-ke. Futhi bayasibheka la bantu basiphela. Ya kumele senze sure ukuthi asitholakali. Noma sithola siyafa imbuku. Simshiye la. Sihambe sozwa ezinye iy'ndaba mfethu ukuthi ithini. Uma isazoqhubeka. Uthule wena. Samba, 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 samba. Saquleke. Pa. Khanyisa. Shoboy. Lokhu yedwa mfethu asimsuse nje la. Simsuse singaze sibanjwe. Uqinisile mfethu, labantu labasebenzi. Uyabala. Somhambisa nje ngala yabona ngala enga Zebekon. Ya lapho-ke sohamba ngakhona lapho. So sithola indawo lapho esomfihla khona. Ngeke sibambone nje njengoba leli bethi. Hayi angiboni ngeke ngibona ngibona. Fine noma bathi. Kuthiwa bani kwamani? Khona lo. Oh ah. Eh wena mani phuma lana. Ulele phela umuntu futhi umqulu. Yabo sabantu umuntu wakhe mhlekule. Awuphikho nizocela. Noma weselona njalo. Usona. Yes, manda. Babe. Asondela nje wena. Bakhuluma ucala esitratini. Asondele. Ngathini kuwena masiphela? Wasangambamba. Ngakhuza wenzani wena? Ngambamba. Uyafuna ikhale wena lezi zinto? Cha, cha. Wena Letha lana wena mani. Letha lana wena. Asondele. Ngiyakwazi phela umsebenzisa lo mina. Sakathe. Ngiyakwazi ukusebenzisa. mdubule masiphela. Mdubule. Phambi kwami sengibala. Mawamyeka. Ngizothola kanjani pho imali yami kumakhosi uma ngimdubula? Kunabantu laba mcinga utho. Akumina ngedwa. Yabo ubalekile. Wenza kahle ubaleka. Ungixolela mfethu, ungixolela. Angifuni mina ukuthinta izandla zami. Angifuni ukungcola. Vala! Ulizwi lethu limemezile ezindabeni, lathi-ke liyofika ngengoma, lathi liyofika ngengoma, wola lungaleli sangoma-ke ngoba unuvalo ngiyakwazi. Ubazwile abakwenu bakumemezile mntwana wedlozi, bathi bofika ngengoma, bathi bofika ngengoma, wola lungaleli. Yawe mayogathi. Ya, Yakhumbula neze ningishani nomanikazi. ya ngiyakhumbula. Ngathini konje mina kunini? Wathi uzongibamba. Manje cathi ngikwenzeni ke mina? Ngangisabiswa leso. Emayogathi ngathi uyakhohlwa ukuthi umanikazi akasekho la. Ngiyazi ukuthi akasekho kodwa ngangisabisa. Sanaphiwe emayogathi ukuthi ngisangakuhlaba ngempama mina khona manje. Yazi ungashaya uMasiphelo nguyena wayethumba usisi wakho. Uthini mayogathi? Shaya uMasiphelo nguyena wayethumba usisi wakho. Hawu. Angiyabona emayogathi. Awushaye yena. Eh. Kodwa ngempela uma siphela ibuhlungu lento ayenzile, ibuhlungu iyabheda nje kodwa fanele nibhonye nobabili. Awungisabise mina boy. Emayogathi. Angisabise. Thatha la. Be amahle ikhona lento eyenzeka izolo. Hayi angiyikholwa ntombi, wena uyayikholwa? Hayi angiyikholwa. Uma umfana elungele kanjena. Eh nami iyangixaka le ndaba. Hayi ngeke uyabheda nje masiphela. Eh, waseqhamuka. Qhubekani nikhulume. Sikhulume sithini? Kade nikhuluma ngampela nina la, qhubekani nikhulume. Sikhulume sithini? Why kufe mina mase nathula la? Qhubekani. Wena unamahloni nje wahamba endleleni awazi nokuthi wenzeni. Angazi ukuthi ngenzeni. Eh indaba uyenzeleni into enzile vele. Kade ngifuna ukuthwala ngaye. Uthwalelani ngaye? Ayikho into enye into nje ongathola ngayo. Ikhona enye into. Yini le? Ngifuna ukuthwala ngawe ke. Hayi mina ngothwale. Hey! Ngothwale mina ngiyobuka la ungithathe ngikushaye. Ungishaya. Ngikushaye. Kuzokuyenzeke ke leyo nto one day ngiyakutshela uthwala ngawe. All right. Ngisho ungathola ngami mina nginento. Nawe. Hawu sorry bhuti wami. And sibroke ke ekhaya ke. Uyayisa lo mfana lo yazi. Ya ndoda. Ya Mqhele. Usufikile. Ya sengifikile ndoda. Yabona Mqhele khona into oyenzile ke wrong la wena fana. Ungaphindi uyenze into le uthi ungibize bese ufika lesi la sezwana. Ya ngiyaxolisa ndoda. Ngiyathemba ukuthi. Uyophinde uyenze leyo nto. Ya ngeke ngiphinde. Awusho ungibizeleni la. Hayi ndoda bengifuna ukubonga enhle lento oyenzile. Oh. Kodwa hayi wena nokusiza abantu ngasola pho mina. Usolani? Hayi wena khona into phezu kwayo wena. Kodwa ngiphe kwayo mina. Khona into phezu kwayo. Awukhulume mfana yini leyo? Yabo wena ubhaliwe ukuthi uqoma. Yabo wena akusola kancane. Akusola. Ngeke uvele usize uthunje wena. Ngeke. Manje ucabangani ke pho? Ngicabangani? Ngicabanga ukuthi ungitshela iqiniso. Ungaqamba mama. Oh, iqiniso uthi indaba yomsizi lutho. Khuluma. Wena lutho. Bese ube mina noMelo sabandawonye. Hey wena bani. Uqambelana amanga. Ngiqamba amanga. Uzoyayeka nini amanga? Angiqamba amanga. Uqambelana amanga. Yazini ke umbuzo babwethu. Ngikhona me. Usuthi babwethu. Ubabwethu. Ubabwethu. Babu wami noTho. Hayi ubabwethu. Okay, umbuzo babu wakho. Ya ngimbuza usho kahle nje ubabu wami. Ngimbuza, ngizombuza unamanga wena fana ngikhona. Athi ngihambe futhi. Wenze njalo. Wenze njalo. Yazi ngizwile kuthiwa nithumba umuntu nina. Nibancane kanje. Hey, mina mosazoqhubeka uthumba abantu ngicela ungabasaba umngani wami yezwa. Vele kwenzeke na ungitshele ifike noba futhi le plan leyo ungitshele manje. Plan ayifikanga nami ifike noMasiphele. Masiphele wafika lapha kumina ethi ufuna uqeda inhlupheko ekhaya. Uzothwala ngo-2. Uma wakho moyizwa leyo nto uthini? Ayikakofiki kuyena. Hey, labafana bafuna ukuboshwa msabancane kanje. Indaba vele. Masiphele wathi soshaya uklini. Sathi sesiphuma sahlangana noZethi. Mina kusukela namhlanje ngisayena umngani wakho. Hayi. Hayi. Uyangicika. Kuthi ngihambe futhi. Yazi Dola bese ngifuna uvula icala. Icala lani ndoda? Lengane leyo thonono bese le athi ithunjiwe. Uhlanganiswa yini vele wena nayo thonono? Kuyahlangana bese ngoba athi ithunjiwe lengane mfethu. Nakhu nje nami ngiyakuzwa ithunjiwe but angiyihlanganisi nayo. Kuyahlangana mina mfethu Dola mfethu. Hayi wena khona into engizolisayo. Wathi awuyishela lengane. Hayi angiyisheli mfethu Dola. Oh, uthe ufuna ukuvula icala? Ya. Nali iphoyisa. Ya madoda. Ya. Ngiyovula icala. Icala lani? Lengane ethunjiwe. Wena uhlangana phi ney'ngane ey'thunjiwe? Kuyahlangana. Uhlangana kephi? Hawu ngoba lengane le yayithunjiwe. Yabo mina ngoba ngihamba la emgaqweni suke ngifana nawe nje. Yes. Yes. Kodwa mase ungithole e-police station suke ngifana nephoyisa. Okay. Wait, baphoyisa bakubuza kancane. Ngoba uthi nje ubusuku ngala ngasekhaya usufana nathi. Nawe shuthi usuke umahlalela uma ungala. Phela ngifani nani ngiyasebenza mina bo. Namanje sidinga ukuthi wenze umsebenzi wakho. Ngisuke nginibophe yezwana. Usibopha kanjani manje ngoba wena awukho emsebenzini? Hawu uhambe uvula leli cala leli. Sihambise police station. Hambe police station. Bale ngishona nale. Ngikutshelile. Amaphoyisa la ngasekhaya awasizani ngalutho. Kodwa mina ngizolivula leli cala engiliyeka. Ngeke bekusiza kusiyena owakini lo muntu. Ngiyazi ukuthi akusiyena wasekhaya. Dismiss hambani la. Lapha ungasixoshi. Hey hambani la, hambani la, hambani la. Ungangidusha, ungangidusha. Hamba la, hamba. Kanyes. Ya. Yazi futhi u-Alonda khona into angitshena yona. Yiphi leyo? Ukuthi uMpilo ubhoshe ehlathini. Impilo ubhoshe ehlathini? Intwani le? Into ayizolo. Hayibo, uMpilo ubhoshe ehlathini. Uthe ubhoshe ehlathini. Lo Mpilo ngaze ayenze leyo nto, anto alikho imtholethe kubo. Hayi nami angimazi, ngimbuza kanjani nami ngathi ayikho nethiwethu kubo. Ubona uba aqala yena. Ubone uSitho ubethi uyochama ehlathini sephisi kakhulu. Wafica uMpilo ebhosha ehlathini. Angazi nami kwenzakalani-ke lapho phakathi. Kodwa mina ngibakholwa mfana. Nami angibakholwa uMpilo saze suwebhoye ubhosha ehlathini khona toilet kubo. Awuni ngisawumbuza kodwa mhlawumbe ngizomfica yini kubo. Ubekubo ngimbonile. Mina ngiphuma khona kubo ngimtholanga besodla ibhola. Hayi lutho ayimtholanga. Okay, ngisekushiya. Hey, yazi alo angakholwa namanga ukuthi mina. Hey, uSithoko ubona uMpilo ehlathini yePorsche, iqiniso yini lelo? Iqiniso, oh, iqiniso. Hayibo mina ngiyikholwa lento, uyayikholwa yini wena Amahle? Lutho. Yena nje uSithoko ezebonana noMpilo bePorsche emahlathini. Ufunani ehlathini? Hey guys, imande nginitshele lento le. USithoko ubesephiswe kakhulu. USithoko. Ungitshelile izolo wathi ubesephiswe kakhulu ukuchama, wagijima manje bengasazi ukuthi ayephi nje babona ihlathi naye eduze. Waqonda ehlathini. Kodwa mina ngicela ukukutshela khona into engisolayo. Ngempela nami ngiyasola. Nami izolo ngisolile ngenkathi engitshela ngisolile. Kodwa maningi aba amathole dla uzokhetha ehlathini pho. Ey ntombazane nokwenza. Angimazi nami ngoba mehlangana nezinto engahlangani nazo angimazi ukuthi befunani. Yabo le ndaba le kumele simbuze kahle isithuko. Mhlawumbe unamanga isithuko. Mhlawumbe ikhona odeshayo kuyona nayo. Khona into eshaya amanzi bona benompilo ngiyabona nje nami. Nami ngibonile. Kumele simbuze. Ukhona kona ko? Ngimbhekile imigcide engekho. Hhayi kodwa nje kumele sibuyele kubo simbuze kahle ukuthi ayingekho. Khona into ebhedayo. Kumele simbuze. Simbuze. Hayi bye bye sokubona. Bye bye. Sawubona Mqhele. Hawu unjani boy? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila boy. Kanti wena ube intombazane ubuye ube umfana. Wena wenzakalani ngawe? Iwele lami ngiyintombazane. Unewele wena. Unewele elingumfana. Uthathaphi wele wena? Hawu. Kanti wena wazalwa uba? Hayi nazi ngicela igama lami yathi ngoba Angikubuzanga, ngikubuza ukuthi wazalwa ubani. Mqhele usuyaphoxa kanti. Ya ngiyaphoxa. Mqhele usungiblush. Ngisothi ngiyablusha, cha ngiyablushisa baba. Mqhele. Cokuvesela le nto lena kancane. Lena. Ya. Unamalini? Imali anginayo nje imali anginayo nje kwamanje. Sabroke. Ndakuvezela ukuthi unemali yaza uba. Mqhele mfethu, cela ukushiya. Awuhambe boy. Nangu bana wayefuna ngimvezele ikhekhe lami ngenamali. Hayibo lo bana. Yawe alo. Yindawo wena uhamba udumisa ukuthi uMpilo ubhoshe esathini. Uthe uSithoko uyidumisa yini le ndaba? Akashongo leyo nto uSithoko akaze isho. Pho wena yindaba uyidumisa. Bese nginitshela phela ngitshelanga wonke umphakathi bese ngitshela nina nje. Utshele thina sinathi singakwazi ukuyidumisa. U-wrong wena. Ngiyaxolisa. So kuwena lo ubhoshe ehlathini ubuzothanda ukuthi le ndawo idume? Cha. Hayi u-wrong shame. Ngoba uyazi nje ukuthi sonke samantombazane, amantombazane ngiyathanda iy'ndaba. Yebo. Ayahleba futhi. Yebo. Ungenza njani thina sihambe siyidumisa ize yaziwe nabafana, ize yaziwe bonke umphakathi. Ungenza njani ngenxa yakho? Ngaxolisa. Na manje ngingaxolisa, ngizoxolisa kuyena. UMpilo mangasimtshele sizokushaya kungaba mnandi. Cha. And futhi uMpilo uzomshaya-ke mase izwe leyo ndaba. Uzombhonya futhi ngalibe lihlekele. Iyabheda nje into yakho. Yazi leyo ndaba isidumile, abantu bahambe bembuza endleleni. Hayi shame iyabheda ntombazane. Ngiyaxolisa. Uyabheda. Uthe uma sihambiseni lezi zinto sihambeni? Sihambeni. Bye bye. Awusho masipala ungibizeleni la? Njengoba kubizile lapha ngizoxolisa. Ufuna ungikidnapha futhi? Hayi ngizoxolisa mina. Masipala uyanyanyisa yazi. Ngiyaxolisa nje njengoba bese ngishilo. Ngizomane ngixolele nje mina kanjalo. Ya, sacela ungixolele siphinde futhi sibe abangani. Asangiyabona nje sengiphinda futhi ngikidnaphe wena uyanyanyisa masipala. Awu. Ngiyacasula. Ngiyaxolisa kodwa. Ngeke ngisaphinde, ngeke ngisaphinde. Ngiyakucela. Funa ngixolele funa futhi ngikidnaphe. Ngeke ngisaphinde. Hayi yacasula shema siphela. Hayi. Ngiyaxolisa. Okay ngizokuxolela kodwa mahlangana endleleni unga wenza ngathi asisazani nhlobo. Hawu kanjani manje? Kanjani? Ngangifuna uphinde futhi ngikidnap. Bengisakidnapha njengoba bese ngishilo. Ngiyaxolisa. Ayikuthembi mosiphela. Ngiyaxolisa kodwa. Uthi angisophinde futhi ngikuthembe. Ah. Phutha elikhulu ngiyabulula elenzeni. Ngabe ngikuthembile kodwa manje angisekuthembi futhi angisophinde ngikuthembe masiphela. Ngiyaxolisa. Ngenxa yemali pho. Sho mayogathi ngibiza eli kangaka ziphi? Bese ngesahamba mfethu. Hawu why manje ngisahamba? Khona into lengiyithathayo mfethu. Le ndlela ibaluleke ngale nto yokuthi manje ngesakwazi kuyoshaya i-heist. Ibalulekile mfethu le ndlela. As long ingekho mayelana notho le ndlela. Hayi ayikho notho. Izokwenzela malini vele le ndlela yakho? Ngeke ngenzele imali, zama omunye wena. Why ukhetha indlela engezi kwenzela imali uyekele ezokwenzela imali? Ngithe zama omunye. Hayi alright ngizomzama womunye. Athi But if sesishayile i-heist ungezi kumina uzofuna imali. Hayi vele ngeke ngize kuwena. And ungatsheli umuntu ngoba sesiye sayiplana nawe le heist. Hayi okay. Thatha ukuhamba. Ya Zethu. Yakinobho. Khona umuntu osangibiza ngoNkinobho mina ngisayeni uNkinobho ubaba uMhlongo uyezwa? Ngiyakuzwa Kinobho. Ya hey. Ya kungibizelani ke la? Awungitshele. Buzongitshela ukuthi usukhona ngala wena. Bengisadinga isikhathi bengizokutshela. Bengisadinga isikhathi. Ngiyakuzwa usadinga isikhathi. Ya, vele usizile wazongibiza la bekhona into engifuna ukukutshela yona. Yini leyo khuluma? Ngeke ngisakwazi ukusebenzela mina. Shosho usazosebenzela Ngeke wena. ngisakwazi, ngeke ngisakwazi. Uzothini uma ngiboshwe? Iphoyisa lonke leli elenza lento. Hey. Kinobho ngiyazi uhlala lapho wena. Uyawuhlala kuhlala nobani? Ukhumbule nje asizwani. Uhlanganaphi nokuthi mina ngihlala noba? Hey, buka ngize ngivuka amalimi, uyangicika inkinga yakho. Yabona Kinobho. Lana ke uma ufuna ukuphuma uphuma uthi ufe kahle kahle. Hey. Uyongisebenzela uze ufe wena sizwani. Kanti nguba mina? Kuyobonakala hla kubonakala ndoda ungasungisabisa mina. Baba uMhlongo. Hayibo bhuti wami. Selokhu nje ubuye la ububuya khona izolo. Ubonakala ungekho right. Ya angikho right sisi wami. Yini ndaba? Yazi izolo ngihlangane noZet wangitshela ukuthi imina uwena naye noMelosi abandawonye. Ayikho leyo nto. Yazi enye into utheni? Utheni? Uthe that's why kusizile ngobani sabandawonye sonke. Mhlawumbe idlala ngawe nje. Kodwa nami angiyikholwa lento eshiwo. Kodwa kufanele sibuze ubaba sobabili. Ah, mhlawumbe ichithele isikhathi. Ayikho leyo nto. Kodwa sengiqala ukumkholwa. Ngale nkathi azangitshela bengingamkholwa. Kufanele sihambe sobuza ubaba. Userious nangale ndaba? Ya ngiserious. Sangisobuza ubaba. Okay, asambeni. Sawubona Mpilo mfethu. Sho Samukelo. Akho ndaba ethi ngikuphathele zona. Indawo ngiphathele zona ziphi zona? Hayi bethu uphushe ehlathini wena. Kwasho ba ukuthi uphushe ehlathini. Kusho alo. Yabo alondo. Wathi ngiphushe ehlathini. Khona umnembe ngempama lo. Engizibamba le ntombazane. Yaxaya ukuthi njalo ngibona abantu bahlezi. Lo mpilo loyo lapho shemahlathini. Uyena. Ande zingane. Shaya impama, shaya impama, shaya impama nje. Shaya u-Alonso. Malokazi, Ya, ngiyazi ukuthi uyamfuna uTho. ya ngiyamfuna. Yabo nje ubufuna uTho uzomele umsebenzele fana. Ya ngizomsebenzela. Uzomele umlwele. Ya ngizomlwela vele. Umkhombisa ukuthi uyamthanda. Hayi okay. Njengoba kubizile-ke la. Ngifuna sobabambana abafana. Ya so kuyobabamba. Soqala uMasiphela. Ya. Ya wena alo wena. Yebo. Indaba ungijwayela kabi. Ngisengenzeni? Indaba nafeke tshela indaba mase uyadumisa wena. Nabo bebethanda ukuthi ngibatshele. Bakucelile? Cha. Ilwelani. Ilwelani. Lo ufike watshela abantu indaba kufeze umxoxela indaba bese yena uyabatshela abantu. Iphi leyo ndaba? Ukuthi uMpilo utholethe emahlathini. Into esidume yonke leli zwe leli, yazi nami sengiyizwile. Yazi ngixhawulanani la. Xhawulanani la. Xhawulanani. Buyani xhawulanani la. Xhawulanani. Qhubekani futhi nilile. Hayibo Alan ukhalelani? Usabona khanyisi bangishayile. Bakushayile. Bakushayeleni. Ukuthi mina ngitshele nini ukuthi uMpilo ubhoshe emahlathini. Akushaya kancane ngithiwa bakhiphe ngisho igazi. Indaba nikhuluma ngegama lami. Usitho kwamshayelani omunye? Yena uhambe edumisa indaba ngithi ngiyafike ngimtshela indaba as umngani wami yena uma seyayidumisa. Yiphi le ndaba edumisile? Ukuthi yena uMpilo ubhoshe emahlathini. Wena ubusumtshelelani? Kuba phela umngani wami. Kona uKanyezi ungenaphi la ngoba useshayana no-Alon? Ufe wasilamula wathi asixhawulane samtshela sasingekwazi yenza leyo nto sosashaya impahla. Asabe senkanyezi kele nizophela. Asihambeni. Ya Masiphela. Ya. Yabo namhlanje agcina ungibona fana. Ngiyagcina ukubona. Ya. Uthini manje? Namhlanje usuku lakho lokugcina uphila. Usuku lami lokugcina ngiphila? Yebo. Ayikho leyo nto. Phela mina ngiphethe amadlozi bethu, mina ngeke ngife mina ngisemncane kanje. Yabona umuntu obulalana ufuna ukubulala kumele efele, sizwana? Awu. Angithandi ukubulala kodwa kuyaphoqa ukuthi ngikwenze namhlanje. Awu. Uthini lapho uma ugazi? Ngiyavumelana nawe. Ayikho into ovumelana nayo la wena. Awuthule. Nayo ifoni, bese ubhuti wakho la ezokujoyina. Hambisane naye besofa. Sengibhala inamba lana. Wenza iphutha kufaka inhlamvu. Hello Kanyezi. Saxozelana phela. Ngizokusendela i-location. Kwenzalani ngami? Hayi ngikidnaphiwe mfethu, ayikho into enye. Yebo wena uthini manje wena? Ngithe ngikidnaphiwe. Ayiphuzanga wena uthi manje iphuza uzofaka inhlamvu. Amancane mfethu. Wenze njalo bhuti. Ah, yazoke bayogadi. Phone.